Angichazile kahle. Nakhu ngile mpo engayazi. Isuka vele le nto. Ngiyakutshela nje mnganami. Ngawakhahlela masemzini. Ngathatha i-KFC yabo. Ngayidla. Awubashayelani wena? Ngobafica emgwaqeni befuna uqabulana. Ngabadelela. Ngabashaya. Ngathatha i-KFC yabo. Ngayipamca. Vele uFatima bengisamcuphini. Wangishaya ngesakhe lingacishe ngaquleka. Hayi, impilo yakhe engasaphithizela. Waqala uMagumede eklasini. Revenge mnganami. Mina ngixoli. Wazi ukuthi wangenza something? Ngizokubamba. Hamba uyeni Magumede waqala kushaya ngekhwini. Mnganami. Ngacishe ngaquleka. Hawu mnganami, hayi nawe uyahlupha. Hayi. Mina ngifuna i-friendship yethu ingamnazi inkinga. Iyinkinga ayipheli emhlabeni mnganami. But sometimes we create unnecessary problems. Cabanga nje. Impilo engenadrama. Ah. I-life kumele ishube mnganami. Impilo imnandi ngezitha. Ncanyana, ngicela ukubuza. Ufunani empilweni? Hibo. Hamba buza ugogo wakho umabhamba athi ukuthi ufuna nempilweni. Awungena manje gogo wami la. Ngena emnyango. Ngaphinde ungibuze lo mbuzo mina. Hibo. Hawu anginawo mncanyana. Ukuthi ngiyathanda ukwazi ngawe as umngani wami. Plus ngiyaqala uba nomngani wentombazane. Ukuhlala nawe kungisize kakhulu. Bese ngihlezi ngihleli ngedwa. Inhliziyo yami iphukile. I want to know more about you. EGibhithe. Uyakwazi iGibhithe? Yenzeni manje Gibhithe? Nami lento engixakayo. Manje awusho. Siyenza njani noma emzimba onyamalalayo? Nakho isixaka. I think I might have a plan. Ithini plan? Awungitshela amaphupho akho kuqala. Your dreams. Hibo. Lo mfana bakwethu. Phendula umbuzo. Okay ke. Ufuna ukujima ukarate. Ibe karakteri and kick people for living. Eh? Katalia. I will kick people for living. Clown. Tshani kuka kumabhabhathi. Amncanyana. Kanti wenzeni gogo wami? Nami lento engixakayo. Iyo. Hawu ngiyadlala mnganami. Nginawo amaphupho mina. Kodwa ekutshele njengamanje ukuthi ngifuna ukuba yini. Kodwa engikwaziyo usebenza nzima. Ngithengele umama nobaba umuzi. Ngifuna ukwenza sure ukuthi abazali bami bayayiqhenya ngami. As long as une-plan nje mnganami. Mina ngiyayiqhenya ngawe. Yazi mina ngifunani kuwena? Angazi. Athi kutshela ukuthi ngifunani kuwena. Uyagodola mnganami. I-most yabantu ine-pressure yokuthi kumele isebenze kanzima ukuze ishintshe isimo ekhaya. Into engiyifuna kuwena ukuthi usebenze kanzima ukuze ushintshe isimo sasekhaya kanye nesakho. Ukuze iy'ngane zakho ngabe sabanayo inkinga yokushintsha isimo sasekhaya. Ngoba izofica isimo sasekhaya sesi-right. Hhayi yakhuluma nsizwa. Ncanyana. Usiphi space? Hibo. Mina President Donald Roy. Ngikhetha umngane futhi angiyindawo. Ncanyana. Please. Ah. Sorry, mshayisa ngqo. It's okay. It's okay. Sengifikile. Mshakazi. Ngazi ukuthi ngifunani la. Ngazi. Lokhu sahlukana. Sengathi khona into eshodayo kimi. Izinto engangibhilivela kuzo. Sengibona ngathi umbhedo nje. Sengihlezi ngiyidatha nje mshakazi. Ngiseyimina. Hlezi ngifuna ukuza kwenu ngizokhuluma nawe. Kodwa bengicabanga lento wayenza. Boss lady, ngikusiza ngani? Okay. Kunento engicabanga ukuthi singayenza la mphakathini. Ingasiza intsha. Mshakazi. Ngicabanga ukuthi singenza something. Ingasiza ontanga yethu. Ukuthi bacabange ngenye indlela. Sishare nama-ideas. Ngayo yonke into. Ingasiza ukuthi sicabange kangcono nge-future yethu. Hhayi ngiyakuzwa. Manje bengifuna umuntu esingenza naye le nto ibe impumelelo. Manje akekho umuntu engimaziyo ngaphandle kwakho. Okay. Ngizokusiza. Kodwa into engifuna uyazi ukuthi angisoze akufaka enkingeni mina. And I'm doing this because I love you. But I think kuzoba nzima ukuhlanganisela abantu. Majid. Ghost is back. Skeleton. Ngiyazi maningi amafamu engiwashayile. But sicela ukuxolisa ukungabi nayo ivari kumina. Ngiyanithembisa. Manganika any chance nje. Wonke umuntu la uzoqoma. Nale ndaba esikhumba sethu uzoyisolva out. Nani ma-bodyguard. Cani ngibekezelele bafethu. Uzoyikhokha imali yenu. Hayi mfethu. Phela lo usaqala nje ukusebenza. Akazi usikhokhela. Hlezi usitshela itori. Uzoyisolva kanjani indaba yesikhumba sethu? Majida. Relaxani. Hayi ngeke hayi. Majida. Nangu loya. Uyalazi iBhayibheli. Mhlawumbe ingasiza nje indaba yesikhumba sethu. Oluya, ushayisela kancane. Nkosi baba, abese beredi nikhuluma ngomshado. Eluya, kunento ecela usizo ngayo la. Hhayi, ayikho inkinga nganisiza. Le nto yokuthi abafana banqunywa umphambili ngeke bengene izulu. Qiniso. Abanqunywa umphambili. Sure. Yini umphambili? Eluya, kuze singalokho esichitha isikhathi siya le nale abanqunywe ijwabu bayangena ezulwini noma cha. Ijwabu. Ninamajwabu nina. Silwane sini leso. Hawu. Ningitshengiseni phela ijwabu ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhuluma ngani. Asinawo amajwabu. Ingakho-ke sidinga usizo lakho. Uba sinawo amajwabu. Leli gama elithi ijwabu nje lizwakala ngathi isilwane thizeni. Luya, Sengiyasaba mina. Angazi ukuthi ngikhuluma ngani. IBhayibheli lithi abanqunywa umphambili ngeke belingene izulu. Oh, nikhuluma ngevesi Deuteronomy 23 verse 1. Nazo-ke manje sitshene iqiniso noma cha. Phela Gage, wonke umfana osokile uya kaSathane. Hawi. Ay. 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 Hayi. Ayikho into esayiphilela emhlabeni. Hawi. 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 Kodwa ikhona isolution ukuthi niye njalo esontweni nicele uxolo kubaba nibe ama-men of God. Yasho babhemi. Natetema nje la. Kwenze njani? Wena mfana, wankopelana. Sizwe mfethu, ngiyaxolisa. Cela sidlule kule ndaba. Dlula kanjani? Dlula kanjani? Dlula kanjani ungikopile? Ngiyaxolisa mfethu, wakopeka ngephutha. Kwaba yiphutha. Kwaba yiphutha. Ngathi wafaka wonke umuntu wathi shi. Wathi shi. Hawi. Ngiyaxolisa mfethu, ngufanga wonke ngafaka uhafu. Wena mfana, usuke isilima. Wafaka wonke man. Mfethu, angufanga wonke umuntu. Wafaka ngaka. Wena mfana, usuke isilima man. Wafaka wonke. Wafaka wonke. Wathi shi. Wathi shi. Mfethu, ngicela ukuchaza. Yonke lento le enzeka ngoba ngangifuna u-impress unana. Mfethu, from ekugembuleni kuzobe manje. Ngazi ngaxabana nawe. Waze wakopeka nje. Ngoba ngifuna u-impress ubaby. Ha? Unkopa nje ngenxa yentombazane? Awushayiwe wena. Wathi kushaya. Sis! Sizwe, hlukana manje neskeleton. Wena na. Wena na, mina ngikuthanda kabi. Mina nasiqhatha abantu. It's worked. Sizwe, yekela omunye manje. Ukotshwa into encane kabi. Okay guys. Lento manje sikhulume la. Bayeza. Bayeza Fatima. Abese, Sebayazi ukuthi unamalana wena. kalazi, madubu madubu. Ngapho njani? Sobamene ngoba mina nje. If we die, we die. If you die, Will you die for me, Nkalakatha? yes, I will die for you Fatima. Will die for me, Nkalakatha. Let's die together. Fatima, angibhubhe ngalobhubha. Abashwe!